Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. iANC igqemeke engeqwantwala ngomthethwa. Kubulawa ngehluku ababili empangeni, kanti ixwayiswe yamaphoyisa ngokugwazelwa. Nena bakambombosho omnyama indaba ze1 KZN TV zifunda uphila nokaCebekhulu. Sanibonani. Umgqugquzeli weANC KwaZulu-Natal uJeff Hadebe uthi bagqemeke ingozi engeqwantwala ngokudlula kemhlabeni kaNathi Mthetho sekwaba kongqongqoshe wamaphoyisa. Imbiko yokushona kaMthetho isaveza ke insolo zokuthi uzibulele ngokuziphonsa phansi ehotela behleli kulona enhlokodolobha yaseFrance Paris labe kade inxusa khona la kulelizwe. Mbukele ekhaya siyakubingelela sila emahhovisi ANC esifundazwe ala eThekwini la khona sizoba nengxoxo emfushane nje nomgqugquzeli weANC ubaba uJeff Hadebe mayelana nezindaba esilale esizwile osweni la izolo zokudlula emhlabeni kosekwaba ungqongqoshe wamaphoyisa uNathi Mthetho nobe yilungu leANC odabuka kwisifunda iMosa Dladla. Baba Hadebe siyabonga isikhathi sakho siyakubingelela endabeni zethu ze1 KZN TV. Siyabonga ukuthi sikhulume nani KZN. Izolo silale ngeindaba ezibhlungu zokudlula emhlabeni kaNyambose mhlawumbe njenge-ANC ngizomkhumbula ngani neqhaza njalo libambile ezweni laseNingizimu Afrika. Oqala nje sithuke kakhulu sizwa le indaba ezibhlungu zokushona kaNgqongqoshe uNathi Mthetho insizwe sasebenza naye kakhulu la KwaZulu Natal. Ngikhumbula ngisasewuhlalo weANC kulesifunda yena wawunobhala olusha wayemisele kakhulu ekulwelweni ukuthi ube khona inkululeko lana eNingizimu Afrika. Uthe mase ungqongqoshe wezamaphoyisa mina bengungqongqoshe wezokubulungisa sisebenzisana ngokuzwana okukhulu. Ngisho noma sengihambileke sengisebenza ofisini likamongameli yena wayungqongqoshe wezamasiko nokudlala. Yonke into ikhombisa ngokusobala ukuthi ube umuntu nje oyimisele. Kakhulukazi thina la KwaZulu Natal sithi silahlekelwe ngoba ube unqaphambili kwezepolitiki, political education, ubeyithanda kakhulu uNathi Mthetho. Yiziphi izinto ezomkhumula ngazo nokhongolose la eKZN nakuze lonke? So khumbula ukuthi wathi semncane kakhulu ngeminyaka uma-1980s amabhuni ebhize bulala abantu la eNingizimu Afrika weyingxenye yomshosha phansi kakhongolose esibiza phecelezi Operation Vula eyayisebenzisana nomkhonto wesizwe okwakuyilungu kakhongolose lwela inkululeko. Njengoba sengichazile ke futhi ngisho noma esasemncane wewunqaphambili kakhulukazi emzabalazweni yolusha kanye nama-student. Ngoba indaba yifika osukwini la izolo usuku lwesibili namhlanje khona uxhumana nezinhlelo mhlawumbe esikhona uxhumana nomndeni nanano ANC. Ngeke ngaxhumana nomndeni wakhe izolo kodwa angikwazanga ukuthi ngithole unkosikazi wakhe uMashenge uPhilisiwe kodwa ngimtholile udad omfowabo kaNkosikazi uSifiso Buthelezi esimazi wakwaba yiphini kaNgqongqoshe wezezimali uthi usefikile manje lapha eParis. Ngiyathemba ukuthi ngokuhamba kosuku soyithola imininingwane ukuthi kwenzekeni kulokushona kukaNathi Mthetho. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Siyabonga. Jeff Hadebe ongumgqugquzeli weANC khona la esifundazweni KwaZulu-Natal besikade sikhulumisana naye sizwa nje bedlulisa amazwi enduduzo ngokudlula kababa uNathi Mthetho. Kodwa bokhosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Umndeni wakabiyela endaweni yaseBukhanana ngasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal uthi ufuna ukubona kwenza ubulungiswa kulandela ukudutshulwa kwekubulawa ilungu lawo ngaphandle kwendawo yokucimuka endaweni yaseNgwelezane. Nkululeko Ngubane kanye nomngane wakhe uNtokozo Vilane badutshulwe bashona esigamekweni okusola ukuthi ngesokubanjwa kwenkunzi kwesitolo kesithengisa ke ngotshwala kule ndawo. Umndeni wakhe uthi ukholo ukuthi lesi sigameko besihleliwe.
uNkululeko Ngubane wadutshulwa washona ngoLwesithathu ngesonto ledlule ngabesilisa abathathu abangaziwa engaphandle kwendawo yokucima ukoma eqashwe ke ngokufika eNgwelezane eyaziwa ukuthi ke ikwamthethwa ngesikhathi ihamba nomngani wakhe uNtokozo Vilane esigamekweni okuthiwa isokubanjwa kwenkunzi. Umndeni wakhe uthi ukufa kwakhe ngalendlela kubashiyeke nemibuzo eminingi engaphenduleki. Basitshela ukuthi le ndoda yakithi le yafonelwa ngabo2 ifonelwa ilomfolo ngaphandle ePakistan kanjalo ithi imbize lobhi ababili ayishuthi ke ivuke ihamba le ndoda le mihamba unkosikazi futhi imncishe le nto lena bese eyilandela efike ethethise lo mfolo ngaphandle lo ePakistan ukuthi hawo kwenza kanjani ukuthi ufole indoda yami ebusuku ngesikhathi ucanga ukuthi mina lento ngizoyithatha kanjani ayishuthi ke ngokuvumelana kwalo akithi nonkosikazi wakhe babuyele emuva. Mabefike emuva avule lo umakoti avule endlini ayitsho bangena bonke kanti indoda futhi ayisangena ngendlini sibuyele emuva motho yabhekana nalo muntu ebuyele emuva aphindele futhi umakoti futhi mhlawumbe wayesekhava izinto engasayilahleka emotweni wathatha lezo zinto emotweni wabuya nazo emuva lakhe into njengama laptop wabuya nazo emuva uthi ke akuphela sazinganani ebuyele endlini wenza seqhuma isibhamu okushaqisayo ngasikhathi uqhuma isibhamu yena mhlawumbe uwezwa bamfonela emva kwe-hour ukuthi kwenzakale nomuntu athi uqhuma isibhamu njalo lokhu ibulawa indoda yakhe yena bayitshela ukuthi ibhamu nje ijwayele ukuqhuma endaweni. Lo mndeni uthi ufuna ke ubulungiswa ngokufa kwelungu lawo bejezeka kanzima abenzi bobubi ukuthi ukholo kulesi sigameko sabe singesesihlelelwe ukubulawa kwakhe ngoba umnikazi wendawo yokucima ukoma yena wathola nje mhuzukwana ngesikhathi kuqhubeka lesi sigameko. Angicazi bekubanjwa inkunzi ngoba ukubanjwa inkunzi imoto yakhe iyatholakala bekubanjwa inkunzi kanjani ngoba phela imoto ikho yathola imoto ikhona ayilimele akuthathwa ngalutho futhi nje yonke into bephelele ukubulawa nje obekuhleliwe because siyezwa vele kuthiwa kuningi ukufihliwe laphana bebaningi abantu laphana kwenza lesigameko lesi kodwa ke iqiniso asilitholi kahle asazi kodwa ke ingalo umthetho sathemba ukuthi mhlawumbe izosenzela ubulungiswa. uNgubane uchazwe njengomuntu kwabe ukhathalele kumndeni wakhe. Nathi ngokwamatoho asikho ekhaya izinto eziningi ubafa ngoba besondele nekhaya ubekwazi ukuyibheka masifona sikhuluma yonke into eseduze njengamanje sokunzima kakhulu ngoba akasekho thina nathi asikho eduze so nengane ngiyasho ukuthi ubene ingane ubeyisupporta ngayo yonke indlela kwanathi lokho manje ngoba engasekho sefuneke thina kuhambe kwengamelo yithina. Okhulumela amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal Robert Najunde usiqinisekisile ke lesi sigameko ukuthi kwabe kungesokubanjwa kwenkunzi kwesitolo lesi esidayisa utshwala njengoba ke kwatshontshwa imali ugwayi amaselula kanye ke notshwala uthi kuvulwa amacala amabili okubulala esiteshini samaphoyisa eMpangeni uphenyo luyaqhubeka. uNkululeko Ngubane kanye noNtokozo Vilane kulindelwe babeke ngokwehlukana endaweni ke yabo yokugcina ngempela sonto. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eBukanana. Uxwayisa kamaphoyisa omgwaqo amasha kuba kasebenze ngobuqotho nokwethembeka njengoba esephothula ukuqeqeshwa kwawo. Lamaphoyisa bephothula ukuqeqeshwa emukela nezitifiketi zawo emcimbini obubanjwe enkundleni ezemidlalo yaseMgungundlovu. Kanti kungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal umhlonishwa uSiboniso Duma uthi lamaphoyisa angabalelwe emakhulwini amabili asevele ejutshiwe eziteshini ezahlukene lapho evele esesebenza khona. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi amaphoyisa omgwaqo asephothule ukuqeqeshwa kwawo abalelwa emakhulwini amabili asejutshiwe eziteshini. Lamaphoyisa abeviliyela ukuyokwamkela izitifiketi zabo. Namhlanje besokhipha iyouth erecruitiwe u200 ukuzoshintsha impilo zabantu. Namhlanje besoba declare sibanikeza amadiploma abo sebeyo political inspector bakwaZulu-Natal seba ama peace officer seba ama traffic officer. Usuku oluhleke besihamba nomeya waseMsunduzi babu Thebola umeya waseMshwatu babu Zondi ubaba uNdlela wasempendle then sihamba nawo bonke abantu abazokwenza umsebenzi ubekahle ujatshule kakhulu usuku bajabulile ke nabo bazwile bezikhulumela basidilela sizothi KwaZulu-Natal ishintshile nxa yabo kodwa kune cohort entsha ezoqala ukwenza lo msebenzi kwasifuna ivisibility KwaZulu-Natal sifuna umuntu azi ukuthi sifundazwe singcono futhi esiphephile nesithuthukayo siyaphambili. uDuma udlulise umyalezo oqinile kulamaphoyisa
wawanxusa ukuba angaphuli umthetho. Umnyango wezokuthutha uyaholela imali eyanele for umuntu obasemgaqweni, banemsebenzi, banempesheni njengamanje. Akekho umuntu okufanele athi uzocela ukuthi akukhulumise akunikeze idrink. Iphoyisa safundisa ukuthi likhulume enkantolo. Iphoyisa limlaleli umuntu osuke ephula umthetho. Sibaxoxele ngisho bakuthiwa wazana no-MEC umuntu abambophe, noma kuthiwa wazana no-HOD, ngisho kuthiwa wazana no-Premier, ngisho kuthiwa wazana no-President. Ayikho exception emgwaqweni. Wonke umuntu siyambopha ngoba sifuna isifundazwe sethu sibe ngcono, and bazoba amaphoyisa kahle kazothobela umthetho. Ngalo ndlela soyishintsha nempilo ngoba sifuna ukuthi abalaleli abasemakhaya balazi udaba ukuthi umshayeli oshayela kahle nomuntu osuke ecabangela abanye abantu izingozi singazinciphisa, singazigwema ngoba kunomthetho obekiyo okuyona wenza ukuthi sisizakale sibe ngcono futhi isifundazwe sethu. Ngaleyo ndlela ke lamaphoyisa siwagunyazile ukuthi alifakwa libuya nesaphula umthetho kuyoze kubuye egcineni. Imndeni kanjalo nezihlobo bezikhona ukuzokweseka amaphoyisa, kanti nawo amaphoyisa aveze injabulo ngokuphuthula lokuqeqeshwa. Unyaka ubumude kakhulu, sijuluka sifunda kodwa sajabula ukuthi sonke gcine sifikile la bakwaZulu ukufunda abaphasa sonke sila bese sisebenza futhi sesiredi kakhulu ukuthi sisebenze silungise izwe silungise nemigaqo abantu baphephe. Leli thuba leli lisho okukhulu empilweni yethu ngoba livule ithuba nje elikhulu ngoba sesikwazi nanokuthi sinakekele imindeni yethu siphinde futhi sivikele umphakathi bekuyivele vele kuyisifiso sethu ukuthi sinothando sinogqozu lokwalalo lomsebenzi lolu esiwutholile. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisemgongondlovu. Inkosi Malusi Zondi esanda ke khonjwa ngesolo samabandla ithi kizimisela ukusebenzisana ke nabantu abasha abesifazane kanye namakhosi akwezinye kezizwe ukubathuthukisa kakhulukazi kutheni kube khona abakwenzayo bazuze ngomhlaba wamakhosi okubalwa kuphakathi ke kwezolimo. Inkosi uZondi isho kanjena kade ke yamora ke izinkomo zohlobo lwama-ankole ebezivela kusomabhizinisi uEugene Silinda. Inkosi uZondi yamkela lesipho isifuna ubukhosi buyele isithunzi nabesifazana abasiphilisa ngokulima bavuleleke ekudayiseleni izitolo ezinkulu. Emhlabeni yamakhosi sinethemba lokuthi njengoba sikhona siholile ezikhathini eziningi sesiyahola futhi ebukhosini. Sifisa ukubona emhlaba izala imfuyo. Sifisa ukubona kukhona izitshalo ezizokwazi ukuthi zihwebe. Ngeke savumela ukuthi zonke lezi indawo zamakhosi kunezitolo nyonezulu. Omama badayisa emgaqweni abanayo imarket asazi kudayisa bakoSpana koShoprite kodwa bona labo mama ibona abasebenzisa umhlaba ukuthi bahambe bodayisa kodwa hayi kuvaliwe imarket ivalondle beyikhanyila. Usomabhizinisi onikele ngalezi inkomo ubesefisela uNkosi uZondi ukuphatha okunompumelelo nokuthula. Siyatusa ukuthi usimukele lesi sipho engathi singafika emagcekeni kuwena Nkosi yesizwe zizale zande ngoba abanjani abafanele lezi zipho na nathi sibone kufanele indaba ezitha sikubonile nokuhle okwenzile ukwenzela amakhosi lokusenhlizweni ekujulwe ngenhliziyo yakho okulangazelela kuba makwenzele isizwe sonke samakhosi njengoba sithi lokhiza libalele emzini yamadoda kuyizinkomba ezijulile ngamafuphi njengoba lenza kanjena nje ekuzikhombayo ukuthi cha sibancane kodwa abangaphezulu bakhulu bebalazi ukuthi olusuku luyofika. Ndabezitha ngithi konke okuhle impela okuhle nomusa ukulandela namakhosi akugcina usalwela osomabhizinisi ulwela amakhosi ukuthi nabamnyama nabo izwi labo malizwakala. Inkosi Zondi kulindeleke ukuba ibeke ngokusemthethweni maduze emzinyathi eThekwini. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Asithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. iANC iqemeke engeqwantwala ngomthethwa. Kubulawa ngehluku ababili empangeni kanti ixwayiswe yamaphoyisa ngokugwazelwa.
Inkantolo kamantshi esifunda e-East London Regional Court ithole kumholi EFF uJulius Malema necala lobudedengu nobungozi bokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni. Kwathi lowo wayengunogada kwaMalema Adrian Snyman yena utholwe kengenacala. Laba ke bobabili basola ngokuqhumisa ke isibhamu embuthwaneni waleli qembu ngonyaka 2018 owakade usemdantsane babese bebekwa ke icala lokwephula umthetho i-Firearms Control Act. Leli icala ke lihlehlisela umhlazi ngama-23 kuMasingana wonyaka ozayo u-2026. Leli cala lisukela kemfakanisweni wawuqoshiwe wasabalala ezinkundleni zokuxhumana okukhombisa uMalema edubula emoyeni ngento eyayibukeka njengesibhamu esiyirifle embuthweni weqembu kubungaza keminyaka emihlanu lasungulwa owusemdantsane e-Eastern Cape ngoNtulukazi wangoJulayi 2018. uMalema ngummeli wakhe enkantolo uphile ukuthi wenza iphutha ephikisa ukuthi ke wasebenzisa isibhamu se-Toyizi kanye namabhokisi engenalutho esikhundleni sezihlamvu sangempela. Inkantolo ke ichithile lokho. Inkantolo yesifunda East London ibeka isimthole necala sokuqhumukisa kubudedengu esidlangalaleni isibhamu kwathi ke lowo wayengumnugada wakhe uAdrian Sen wathola ke engenalo icala. The following findings are made. You may stand up, accused 1 and 2. Accused 1, in respect of counts 1, 2, 3, 4 and 5, you are found guilty as charged. Accused 2, Mr. Snyman, in respect of counts 4 and 6, you are found not guilty and discharged. You may be seated. Ngemumva kwalesi sinqumo, uMalema ube esekhuluma nabalandeli baleli qembu wathi akakwasabi kuye ejele wabanxusa abalandeli ukuthi ke bengadideki noma bengadikibali ngalesi simo. Ubeseveza ukuthi ke uzolidlulisela enkantolo enkulu yokudlulisa kwamacala kanye ke nenkantolo yomthethosisekelo uma kunesidingo njengoba ekholelwa ukuthi ke isinqumo sejaji sanamuhla sibe yiphutha yena kahambisani naso. Leli cala ke libe selihlehliswe lomhlazi ngama-23 kuMasingana wangonyaka ozayo u-2026. Estabeni ze1KZN TV nginguSamkethiswe Nqulunga seRichards Bay. Owenhlangano iGreen Chapter Foundation uMpendulo Mbulawa unxusa umphakathi ukuba ugcina izindawo zakhele ihlanzekile futhi ungalahli imfucuza noma udoti noma ikuphi. Ekhuluma neziko labe indaba kuMbulawa ngenkathi ke behlanza indawo kulahla kuzona kudoti ngokungekho emthethweni. Uveza ukuthi baseyinhlelweni zokutshala ihlahla kulezi ndawo abasuke sebeyihlonzile base beyihlanza. Kuqhuquzela umphakathi uba ugcina izindawo zakhele ezihlanzekile futhi ungalahli udoti ezindaweni ezingafanele. uMpendulo Mbulawa wenhlangano iGreen Chapter Foundation uthi babone umngozi njengoba le ndawo iseduze nesikole elokishini laseNgwelezane. Sikhuculula illegal dumping eseduze negate lesikole okuyinto eyihlazo ke ngenxa ukuthi ingase isikole zingena lana futhi kuyinto eyihealth hazard einganeni ngoba phela imfucuzelana asiyazi ukuthi iphethe bophi ukungcola mophi udoti. Ngakho manje sithathe i-initiative yokuthi ke silekelele ekuyikhucululeni ngenjongo ukuthi sifuna ukuyirehabilitate ngeke ukuthi sesiqinile sizoqhubeka asimile ngoba sirana ngaphansi kweprogram esibiza ngeAdopt Sports la indawo siyiklina khona siyeke uma isize yahlanzeka ngokuphelele sayitshala imbali sayibeautify yayinhle. So le program siyenza nawo umasipala wethu waseMhlathuze hlanganise nenhlangano abayibizwa ngoThungulu Community Foundation ngenjongo yokuthi ngempela indawo esiyisebenza zaselokishini esihlala kuzona zihlanzeke. uMbulawa uthi umphakathi awulahla udoti ezindaweni ezifanele kanti loluhlelo balwenza ngokubambisana nomasipala uMhlathuze nawo awunxusa ukuba uqikelele uyazigcina zihlanzekile izindawo. Illegal dumpings awalungile ngempela. Abantu kufanele beyeke ukulahla endaweni ongafanele belahle kuyona. Asilahle ngomabhizinisi nabo emakhaya mawukuthi ngempela ududi usungaphezulu kwalesinawo ikhona landfill la estation singayisebenzisa yona. Umasipala nawo sawunxusa ukuthi indawo esuke sezibhushi sezinesikhotha uparks uyiclean ngoba enye into ebanga ama illegal dumping iyo leyo ukuthi abantu babona sekuyisikhotha bese bebona sengathi indawo yokuthi kulahlwe kanti indawo mayihlanzekile itshaliwe imbali kuba nzima ngisho nangomuntu ukuthi elahle. So irole yamasipala leyo kuhlanganise ngisho nomphakathi nawo impela ukuthi ke ube nayo lo patriotism spirit within themselves ukuthi ngempela awungalahli endaweni lapho ohlala khona. Le nhlangano inohlelo lokutshala izihlahla kulezi ndawo abasuke sebezihlonzile baphinde basihlanza.
Tshala kwezihlahla iprogram esiyenzayo si-intensify kakhulu masoku September makuyi upper month siqhubeke nayo kuze kuphela unyaka. Kuyimanje nje lana nje masiqedile ukuklina sizoyifaka futhi izihlahla. Okuyiprogram esithanda kakhulu ngoba manje siyazi ukuthi izihlahla zibalekile zethu umoya ohlanzekile silethe ithunzi senza ukuthi kube kuhle futhi nasendaweni. Izindabeni ze-One KZN TV bikuthi abantu maphumulo eNgwelezane. Umlimi wekhofi uMbongeni Phiri uthi ukutshala kwensimi yekhofi eShowe enyakatho KwaZulu-Natal ngaphansi kwesiza saseHabeni kuzoba nomthelelo omuhle emphakathini njengoba bazoqashwa bezocijwa nangamakhono. uPhiri ubeka kanjena ngesikhathi kuqhubeka ke lo mcimbi wokuqhakambisa ukutshala kwekhofi obubanjelwe esigodlweni seLembe kwaBulawayo Royal Palace kwaMaqhwakazi eShowe. Kuqhakambiswe ukulinywa kwekhofi emcimbini obuhlelwe inkampani yekhofi iOSP Bulk ezofukamela ukukhiqizwa kwekhofi kudeta ngendlale wendawo eseShowe ngaphansi kwesizwe saseHabeni. Le nkampani ongeyoqala eholwa ngumlimi uNtsundu ekhiqiza ikhofi kulesifundazwe isiziqalile nezinhlelo zokulinywa kwensimu ezoba usizo emphakathini. So ke sisebenzisa leli thuba ke futhi nokwazisa umphakathi wendawo ukuthi ke njengoba sizotshala ikhofi lana endaweni yaseShowe kufanele babe nolwazi olokwazi lo msebenzi esiwenzayo unjani. Sinehambeli ke lana eziqhamuka eIvory Coast abadila kakhulu ngekhofi nokhokho. So uma sengikhuluma ngokhokho kuyizinto ezicishe zisondelane vele kwi-industry ekutheni ke njengoba sinomhlaba onjena ke sizosebenzisa leli thuba ke lokuthi siutshale leli khofi leli siutshale futhi nokhokho la KwaZulu-Natal siqala khona la eShowe. Kanti ke lo mcimbi ubuhanjelwe na izivakashi ezivela eIvory Coast okuyizwe lihamba phambili ngokutshala umkhiqizo wekhokhoa nokulindelwe ukuba badlale enkulu indima ngokucobela ulwazi olunzulu oluqondene nalomkhakha. We've been for years now the world leader in cocoa. We're producing 2 million tons every year of cocoa. We represent 45% of the entire production in the world. So I think this event is very good for us. It allows us to come here and showcase what we're doing in terms of coffee and cocoa, the experience that we can bring here in the region, because we've heard that there's a project here to start up planting a plantation of coffee. So we're here for that, to share our experience. The delegation is led by myself. Nobuholi bendawo buzwakalise ukujabula ngokulethwa kwensimu yekhofi kule ndawo nokulindelwe ukuba kunciphisa izinga lobugebengu nokusetshenziswa kwesidakanyizwa. Nanokuthi ke uma kukhona izinto ezenzakalayo emphakathini thina njengabaholi bomphakathi sisizakala ekuthanini kuyancipha nobugebengu, kuyancipha nalezi zinto zama drugs ngoba ngesikhathi abantu behlala la bahlala khona beyamaqoqo bengenzi lutho lokho kukhoza ukuthi beze begcine behlanganisa umqondo ukuthi bangayikhanda kanjani imali bese befuna ukugebenga abanye befuna ukudayisa ama drugs. Uma kunezinto ezinjengale sengathi futhi nomunye ofisayo nje ukuthi yena ngakhona ngazokwenza thina la esifundeni sasebhekeshowe sivulelekile ukuthi abantu abeze. Izindabeni ze-One KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV. Nazo ke zona ihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. I-ANC iqemeke engeqwantwala ngomthethwa. Kubulawa ngehluku ababili empangeni. Kanti ixwayiswe yamaphoyisa ngokugwazelwa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.35 kuyidola laseMelika bengu-23.38 kupondo waseBrithani libengu-20.37 uma liqhathiswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide $3,717.79 ounce, kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona bengu-$66.68 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sekulokoza inhlansi yethemba ngokuthi uThemba Mshishizwane weMamelodi Sundowns angasekangene ke squadini seBafana Bafana esiya kwiAFCON ezokuba seMorocco ngasekupheleni kwalonyaka. Lezi indaba okufanele ukuba ke zehla kahle kubona bonke abathandi bebhola baseNingizimu Afrika
Ziqhamuka emlonyeni wenhloko yabaqeqeshi kwi-Sundowns uMiguel Cardoso, uzwano neminyaka ngama-36 akadlali kwi-Sundowns ngenxa yokulimala kwakamuva okuyikhona futhi okuphoqa uba kumqeqeshi obafana uHugo Broos amshiyeka ngaphandle esikwatini sakhe azoqoka kusona esobhekana neZimbabwe kanye neRwanda ngokwahlukana kwimidlalo yokuhlungela kwindebe yomhlaba. Iy'nkinga eziningi zikazwane iqale ngasekupheleni konyaka odlule lapho ilimale khona kumsipho ohlanganisa isihluzu ney'thende bebhekene neMorocco noma bebhekeneke neCongo Brazzaville emidlalweni wokuhlungela i-AFCON. Kanti-ke kusukela lapho sekwenzeke kwaze kwaba ngamahlandla amabili ukuthi uzwane abuye kwi-Sundowns kodwa aphinde futhi alimale. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bentulo ebande ngodonga kwelakithi kwaNongoma kaMzimba umntana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile